Yebo ingane zawethu impela ishubile phana ke enkundleni zokuxhumana kutrenda ke i-VN ke yomculi kaMaskandi osafufusa umnothi ke umfuka ngonyama njengoba ke esola ke umculi kaMaskandi ke ngokuthi ke wamthathela ke ingoma ke yakhe njengoba ke umuntu ke wayecela ke usizo kuyena wajika ke lo mculi kaMaskandi ke osenegama ke liphezulu ke wayithatha ke le ngoma ke wayisebenzisa futhi ke wagcina ke edla abantu ke ngayo. Hayi ke wengane zawethu impela phana masikhuluma kakhulu ke ake sinishela yona le VN nani ke nizwele. Sawubona mfowethu, futhi uSinomozo. Utabile ifunda lo umnothi mfana wangonyama. Ngicela ungilekelele la mfowethu. Seyivwane vuvu. Manje la ngonyaka 2020 yeah. Ngilokhu ngiphatha abaculi ngicela usizo yabo. Hey, so ngicela ngi-WhatsApp le nsizwa kuthiwa uMdumazi, mfoka Mhlongo. Manje ngi-WhatsApp uMdumazi athi angiculi. Yabo. Mangicula-ke futhi ngicula ingoma yami imnandi yayithi utshwala lokhu ngidaka ngikhohlwe iy'nkinga zami yabo ngithi ngiyatohoza mina kangisebenzi yabo ama-backing akhona ayithi umlabo ungenza umuntu ngolala ngiduma yabo ingoma nje imnandi impela manje ngaphatheka kabuhlungu kakhulu mfowethu uma le ngoma isebeyibanga nonjobo ekubeni naye asikahle kamhlophe ukuthi le ngoma eyevukana kube manje ngixhumana naye angakwazi ukuxhumana naye qala ngaso sikhathi leso bakade save inamba yami ngijwayele ukuxoxa naye sengibona ngisho i-details zakhe so sengavuleleka-ke nami ngesifiso sami somculo hayi so manje masengenzeka kanjalo ngashaya lowo ngozi engaqokwantaba yabo baningi bona abaculi ngibaculela ngiveza ikhono lami kodwa akaze bengenzelani so nje kuze kube manje ngibuhlungu futhi oba la ngumuntu mazi ngithatha wageyina ngawo yena lokho wageyina kodwa mina sengigoyine lutho lapho angana ukuthi ngogonyulwa kanjani.